Guys, ngiyabonga ukuthi nifikile kule meeting le and benginombuzo la ukuthi why mina ningangikhethanga ukuthi ngibe ukapteni? Nembe, namanje awukake ubone ukuthi lesihlalo asikudeserve, asikudeserve, asikufanele. Ngiyavumelana nawe Relato. Wow, yazi ngiyaqala ukubona uvumelana nami, but ke ngiqinisile awusideserve. Oh, come on guys, anisangazi yini phela mina nginemblicious and ngiyasideserve. Wenembelishasi awukahle kancane. Thina sinokapteni wethu. Hawu, asambe Relato. Sanibonani bafethu, igama lami nguStha, imina ngizoba ukapteni wenu omusha. Imani guys wo. Ubani manje futhi lo? Kanti akuyena yini uSena ukapteni wethu? Slow down mama. UStha manje ukapteni wethu omusha. Hhayi, ave namaxoki. Why ningakhethanga mina ukuba ukapteni? Yazi mina uthi ziba lesi sihlalo seningazi kudala. Nembe, le nto yangama-levels. UStha ula, wena ula. Levels. Pho kwenza kanjani ukuthi nikhethe omunye ukapteni? Ngoba phela nami ngila. Ngoba awudeserve, kudeserve uStha. Qhubeka Stha. Ngiyabonga lalo dona sinike ngoba sekufike mina la ngathi kuzoba khona ushintsho oluzoba khona. Habe. Rule number one, akekho umuntu ozokhuluma sengikhulumile mina. Sizwana? Okubalulekile la ngizonitshela khona ukuthi angeke nisadlalela kulama ground enu angasile. Sengithole i-ground engcono. Kulo mgqibelo esiya kuwona ngiplane i-sports day and futhi ngicela wonke umuntu aphumelele sizwana? Yes, Captain. Hey oh, lo kapteni omusha nje uzele nezinto ezinhle. Uzele nezinto ezinhle ngempela kodwa onosena waye-right. Ah, usho lo wayedlalisa nje namagrandu nje amabi. Mabi phela la magrandu. Oh, siyangijikela ngoba nasithole lo musha wrong. Ngempela nje. Unembo wasixabanisa noSena. USena waye-right. Ya, yena unembe ayishemu u-wrong nje. Kodwa wasibone leso sithombe eh. Ngiyazi ovele ukuthi i-girls code kwamele siyilandele kodwa nje unembe singasaphinde nje sihambe nonembe. Hayi ngeke Unembe ngempela. ngakutshela ukuthi uwumngani omubi unembe. Kakhulu-ke futhi hayi. Wambona ukuthi wayenomona kanjani noSena? Hawa ma. Waba nomona nje sinsi. Khulukazi oh sikhona la sihleli khona. Yikephi? Hayi sengikhohliwe kodwa khona la sihleli khona khumbula oh. USena wambona ukuthi naye waye-right. Eh right kuphi? Na oh unomona cha unomona. Hayi nawo umona. Nenhliziyo egubile unomona vele. Cha. Awunayo nje eh wrong. Unomona, unomona. Ngoba nakwena ungakaze ube ukapteni cha wrong. Usenayo naye ufuna Oh ladies mantombazane nazi nabahle ilanga lishisa. Eh right mantombazane. Vezi, awukami isicefe kushisa kabi. Hey emfana ngempela umancane lashisa nalelanga noma mhlawumbe awuliboni. Hayi shuthi ublind chomi. Ndaba zamantombazane. Sorry Phakela. Vele sibizweleni la. Bafethu, sisenjini. Ukapteni wethu we-team uhambile. Hawu, kanjani manje bafethu? Hayi bo kanjani? Manje. Seshonephi manje ukwenza? Wena ama-art usufika nethi bengisabanjwe i-traffic bafethu wamunca nje uphi ukwenza Hawa, uyasibhedela la. Bafethu, nayi incwadi esiyokwenza. Bafethu, ngicela Ngithanda ukunitshela ukuthi sengithathe isinqumo sokuthi ngihambe la KwaMashu. Ngicela niqhubeke nokudlala ibhola ningadikibali. Kodwa okubalulekile ukuthi ngicela ningamenzi ukaputeni ugali. Ngicela niqhubeke nidlale ibhola ningayeki kwenza. Letha la uthi ngibo. Hayibo, ubani obhala kambi kanje? Ah, ukwenza useyahamba. Shuthi mina ngizoba ukapteni or kanjani? Umuntu okugcinayo ungabe ukapteni. Hayi bo, bebhuhle. Ngizwe ngamahemuhemu. Thuse nabamkhiphile esihlalweni sokuba ukapteni. Wangimumusha. Ngoba usenanje uyi-favourite yabo nje lapha. Hheyi, uyamazi nje nawe Sena, ubuye akucike nje ngesinye isikhathi. Hayibo, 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 yini ke manje la vele ifoni yami? Lo ngaphinda vele uTikTok Saphini. Vele uthi ube njani vele? Hayibo, uthemba phela lo. Uma ngoba usumkhuluma kanje sina bengayena umngani wakho. Eh ungalinge nje uthi umngani wami loyo. Sidlule 3 days sixabene. Ngamfaka ngomunye nje uladuma wempama. Ngempama. Ngishaye ngempama. Ngoba mina ngothatha ushidi ngimfake nje ngempama. Shaye ngoladuma wempama. Yiphi impama? Ayiphinde phela. Hayi ngosisi, ngivile ngithi kushaye ngempama. Hayibo uthe nje ngimshaya ngempama, umshaye phela stop. Ngike ngizwe ukuthi uye wakhuluma ngami kule nto yakho le. Hayibo sorry sisa ngento yakho mina. Eyi Vezi ubufunani? Yazi ngiyaphuthuma. Eh yazi Lothana ayithandi indlela ayicula ngayo lapha kwi-talent show. Ngithi nje mina angizokunco. Ayi cha usuyagula wena mfana. Cha, angiguli. Nami ave ngithanda ukucula, ngifuna nje uzokuculela. Hayi ngiyoke ngizwe awucule ngizwe. Okay, 1 2 3. 1 2 3. Uma sengilibonile ijolitan nami ngizoli livuna ikhehla. Hayi ngikuzwile. Ucula kambi shame. Usale kahle boy boy qinisa ebholeni. Isiyangiphoxa le ngane ngithi ngiyazama ukuyi-impressa iye ngabheda isangifuna-ke mina le ngane. Shu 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 shu. Ukhulume nami wena. Ngumngani wakho yini mina? Kuyokusiza sisi uzehlise ngoba mina nawe siyadingana. Mina ngidinga usizo lwakho. Angisiyena umngani wakho mina. Senana noma kuthiwa azizwani kangakanani kodwa siyadingana. Angithi usafuna ukuba kapteni? Ngimfonele insizwa noma ngingamfoneli. I think kumele ngimfonele. Sawubona nsizwa. Bengisacela ukusho ukuthi ngiyaxolisa ukuthi ngahlukana nawe ngingaqondile. Hawu, nsizwa uyahamba? Hhayi shuthi ngihamba nawe-ke. Wherever you go nami ngiwu-M_T_N wakho. E-e, ungilinde, ungilinde. Hey Budla, yazi ngiyacabanga la. Wena unawo umthemba nje lo Themba wakho. Nginakho nje ukumthemba nje. Inkinga wangenzela ukuxola ngisamthemba. Hey nami nje nginakho ungamthembi. Kodwa-ke yazi ungibizile wathi sicela sihlangane kusasa. Angazi noma ngiye noma ngayini. Ngicabanga kabili. Ima yimani, ngabe unalwazi ukuthi ukubizeleni? Yazi angazi ukuthi ungibizeleni. Kodwa nginawo plan ukuthi singambamba kanjani. Uthini iplan? Ngibizeleni la? Sena mfethu bengizoxolisa ngoba ixoki. Bona manje lokho ukuthi kumele uzoxolisa. Sonke lesikhathi muhle nalo mngane wakho obuhle. Ungangitsheli ngobuhle mina. Ubuhle asiwo umngane o-right. Kahle kahle uwena umngane o-right. Oh. Uyakwazi yena lokho? Sikho isidingo sokuthi akwazi. Mina nobuhle asibona abangani futhi into ezosihlanganisa. Hey, ngaze yakwazi yini lokho? Asizweni ngaye. Webuhle.